othemba lakhe likubuya baholo yabafele endleleni angifuni lokuhlehla-ke lento yokuhlehla ngiyayilokha uma wena ungekho amandla wekho siyabonga akuma wena ungekho ngabe safele endleleni siyabonga wena umavula kuvaliwe siyabonga uyasiluela Jesus akukho ngenzeki kuwe siyabonga Jesu siyabonga Woo! Jesus siyabonga Hallelujah Amen. Good morning everybody. Awu ngosami ekuseni kangaka sesiyabuza imibuzo. Sengiqedile mina njalo. Uthi ufuna ngiqulekile. Yebo Nkosi ngiza kuwe wemaye kuwe Jesu Kazi abantu abakwazi ukucula bahlekisa ngathi kodwa. Sijabule ngoba mangisizwe kuwe Jesu. Sisulizo. Hey, where am I? Can't you laugh? Awubonakali lapho. Uyabona lapho wami sisethi. kancane Uheart. lirepiwe nje irepre amarepre Uphuma lapho phi. Ah! Wego wami. Sisuliwe izono zami. Yebo Nkosi.
Sisuliwe izono zami. Kwenzenjani lana? Ngihamba ubuvukani. Usehambile. Ngihamba nje ngithethelele. Hey. Hey, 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 hey. Hey, hey. Dlala lapho mawumkhululi. Hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey. Hey, hey, hey. Hey. Yebo Nkosi ngiza kuwe. Ngijabule ngokwami. Awuma ngisi. Hey. Sisuliwe izono zami. Yebo Nkosi ngiza kuwe. Awungidalule ngokwami. Hey. Sisuliwe izono zami. Hey guys, so much grace. Ukhumbule namhlanje kuseni uthi izono zakho zisuliwe. Yebo Nkosi. We can't combine because the whole second scene I don't talk. And so ngenze njani mina manje? Noma yini? Noma yini phoza yami? Noma yini? Eh? Ha? Yebo Yes. Nkosi. Zim. Azivele sekunzoruva. Ngiza kuwe. Bazoyidropa lesini ngitshele uvukani. Lebizo. The whole scene is just him. No one else has dialogue. So Tapsile! Matiza! TT! Aw, nalisoka la madoda. Nalisoka la madoda. Nalisoka la madoda. Hello baba. Ngithando sami. Ngeke mosufika risheka nje. Lalela. Fanele kubonakala phela. Othebulu uyazi. Eh? Sithando senhliziyo. Ntwana, musu khala kangaka shenge. Gijima nje izinja ziyofaka ama-brackets. Avungasile babshek bye. Mangisuse kuwe Jesu. Sanibonani. Ninjani? Sikhona baba. Uyaphila baby? Sanibona malume. Ninjani? Sikhona. Sisuliwe izono. Okay guys, bye bye nige. Have an amazing day. Nibelo sugu oluhle. Don't forget to be kind today. And give people the grace that you'd like to receive now. Have an amazing day.